Yo, what's up YouTube, it's your boy Namaste and I'm back fam with the best and funniest TikTok videos fam. Video tse di leng mo di a tshisa ke di video tsa Mr Baby Powder, the original Careless. Ona le shoti and the taxi driver. These are funny TikTok videos fam. Please like, subscribe and hit the notification bell. Let's go straight to them. Wena uchithela mina wena uchithela mina oqala sina itype yami ngakenzela ifavor kujona namazulu mina uchithana bozinhle izinto ezingcoli sanibona manje ngafuna ukuvuma futhi ngani nani yazi anyeke ngikeke ujolana bozinhle uchithana bozinhle izinto ezingcolile pho awumboni wena hey phela ngiyaxolisa phela angithi ngithe ngiyaxolisa kuwe uma ngithi ngiyaxolisa ubongezwe phela wentombazana hawu wena kanti manje mangixolisa kuwe ubukusanga abantwana manje hey cha akukhulunywa kahle nomuntu wesimame la mubi wena kahle sotoba wena nje intombazana ngitsheleke yini manje wasanga wena manje akukhulunywa bafazi kanjalo wena manje wena ungenaphi ngiyakuthusa ubani wathanda ukusizwa uthulwami lo nyamthanda ungenaphi wena Swiss Springbok thina mina ngizomtshela uTutu phela umtshela uJesi ngizomtshela ungenaphi umtshela uJesi kwazi ibuzo umtshela uTutu umtshela umlala bona wamona Wena wazongisanganisa yes 1 + 1 6 hey yo wait 1 + 1 6 2 + 2 hey man uzobula lo mntwana manje leke awuyahlanya lengane yakho nana mamela ama-apple ayi-3 ngidla i-apple ayi-1 kusala 2 answer is 2 ngidla ama-apple ayi-1 kusala ingakhi wadlile hayibo mamela ama-apple ayi-3 ngidla apple ayi-1 kusala ayingakhi answer is 2 kusala ingakhi uyancintsha wadlile wonke thanda ukudla ile nto yazini ngidinga ngane wemama hey lemon para shaya kancane 1 + 1 ngibukele 2 + 2 is 4 soka manje uhambe lo nyongo manje Wanyewa. uhlangana yahlangisa lento kanti kuyenza yazini angikusabi angikusabi yazini lalelani la umsuze sinatural yazi mina ngibuya South Africa nanguthi ungibhekeze wangibheke wena yazini ngini angimsabi wena ungibhekeze warasa wena manawo hlala phansi shut up hlala phansi yazini hlala phansi ushebe phambili wena manawo hawu wathanya wena shut up awuyekhe lokwenzayo khumulele kebhisi sosontweni sorry mfundisi bazalwane angenibikelele nonke dumelang bazalwane Greetings congregation. manje utoliki wakho ungane kulingisela Manje itorika yakho why ikuringisela? mina batsho wena manje Le ndonda yakhulunya nawe. hey bana bazalwane umuntu ngumuntu ngabantu nami ngumuntu ngabantu muthu ke muthu ka batho le nna ke muthu ka batho A people is a people. A person is a person. Hayi mwendoni. Hayi mina lento niniendisa yona mana niyazi man. Mina ngifuna ukukhuluma sinzura. I know say I know the hear Zoom make una speak English okay yes English please Enon, anitshwara ngakhulunya English, mina ngitshwara khulunya sinzura. Mina ngiphuma le British Empire man. wahlanya wena manje suka lapho wena manje mfundisa yaqhubeka so give guys this sorry 1 yeah 1 ekuseni kanje ungapassport umuntu abhadale nge200 nginyaphi mina change imali kahle ubani lodelela ngale 200 bana uyadelela wena ubeka ubovu la bana
200 uyangidelela lo nazi. Semiyanje nje umuntu ozokhipha u200. Ungakhipha i200 ngale wasanya wena manje. Sorry bhuti. Ana ushintsha kungawo mfethu bengikhohliwe mfethu. Malume wabashana mshana bomalume. Sata kule tsamaya mana re lady. Ngizwile malume. Madoda. Iyawela Gumba lana. Imali yami yashort and busy ngoba Gumba iyawela. Oh sorry. Bafethu, etambulisa kamageza man. Kanti kumasapata lami. Yewena, ubani uMageza wena? Niyadelela ngosipiya mina uzongibiza uMageza. Ongibuza ngosipiya mina uSotobe. Yena wakaya noma. Ngizakuwe nje ngizokucacisela kahle ukuthi ubani. Labantu laba bafuna ukuthi babiza boMageza. Umuntu nje akusukabiza uMageza ngusi. Wasanya wena man. Cha mfethu bengibulungisa iyahlupha le sibhethi mfethu. Iyahlupha. Woniwa. Mfethu. Wena mahana ngiyasebenzisa. Yini wena? Uzoyehla la wena. Hawu, kanti muphi drive? Le taxi igcwele nje. Kasongo yeye. Hey banna. Yini wena mama? Hey banna. Wena. Kwena driver. Yimi udrive unenkinga. Ngina linking. Yabo Wasanya wena man. Wawuyitsa drink and driving. Ended phuma ngaphandle ufuna mina ngithi nguSotobe mina ufuna mina woza la ngaphandle. Woza ngaphandle mina. Woza kamanje. Woza ngaphandle. Woza ngaphandle. Urukwenza njani? Wena. Wasanya wena man. Wawusa drink and driving. Iprank lena man ngamfuze tshwala mina ngikuphuza lokamanzi awubona. Oke prank. Iprank man ngakuthi ngempama man. Azizokuthi lo. Sorry driver. Yini sisi? I need change for 200 rand. Nginenkinga la ngishota nge1 rand la. Wena uzongicela uzongifuna ichange 100 rand for 2. Ngithathe phi mina? Wangabuzi labo nabo emuva. Hey, don't talk to me like that. I am not your wife. I am not your wife. Ungidelela kabi wena ngephafu ngathi labo sisi base Shoprite money market. Awukahle wena bhekicela. Sabhutwa sikomoda. Hey banna. Usikomoda umfweni la sibonyakini ngikutshela. Hey banna. Dumela. Sanibonani man esho. Uyangizwa wena sisi. Gcwalisani le mali yami. Kanti ushoda buke. Hey man 1 rand wena. Kanti ngiyezwa ngithi 1 rand. ngithi 1 rand awuzwa. Wasanya wena man. Ulela 1 rand. 1 rand. Izulile. Swara. Yabo. Ngiyaxolisa sisi umuhle sisi. Umuhle njengabo sisi base Pick n Pay. I carry cash content, Marijuana dona kista, Wena man, abo siyasebenza usiphazamisa. Warasa wena man hawo. Wasanya wena man. Shodi, amfest qathula man. Wena usebenzela mina noma usebenzela nomuntu kanti awubani uzomyeka inkatholo. Hey banna. Usikajambisa. Ngafika phone number. Hey banna. Ubadizi manje. Okay, lasanya lona ba. Fara. Suka lapho wena mawafana. Hawu sikhomota umuntu ngatswe. Into sikhomota. Ngine mo Jesus. Khomota. Gusto khomota. Wasanya we. Los khomota. Suka lapho wena man hawu. Yabona sikhomota. Ngikutshelela ngathi Nkosi sizodla iKFC nophuthu. iKFC leyo ibeke kanje uma igqabhisi yona. Uhlobisa uphuthu lapho uyabuya lapho. Bafo.
Hawu tlo rasa wena man kosamlepera. Hey banna. Ngiyarasa mina. Mphakathi uthi ngiyarasa mphakathi. Hey baba mina ngiphuma Newcastle baba ngizokwaza baba. Hey baba uzokwazeka baba. Uyazi Springbok ngizokwaza no. Ngizokwaza no South Africa. Ngizokwaza baba. Baba ngizokwaza with passion baba. Ngizokwaza baba. Mageza ayila. Ngibona wandrasa tsana kuyatsa mana. Ngizokwaza. Driver, sacela change. Mfowethu bafuna ishenje abantu ebaba Mungu ngibona mina mfethu ibona mina ngiphethe oshenje baba Mungu Driver, imali ehleli nalomfana obomvu lo ade ehleli la. Sayifuna phela imali yethu. Umuntu ohlele change uye lo ade lana. Kinga akithi uthatha imali yabagibeli lapha hayi nami nabantu le present mina manje ufuna ukuthatha ipresent hayi ndoda wadlamini wahanya wena mama ipresent wena bamshaya esuka lapho wena mana ngubani mina usinyanga yiwani andandoda ngiphuthumile ngathi right ngathi left right hayi angazi ayikhona nemali yami nginikezile hey wetani hayi ke kumnandi khona uyabona Johannesburg kumnandi khona So cute. Nguza ulele yonke bathi dubula. Hello. Kopa number. Yeah? Kopa number. Suka lapho wena mama. Bathi nguza ulele yonke. Songa funa makumba. Hey banna. Songa funa makumba. Hey banna. Yeah, way. What's going on here? Yeah, way. Yeah, way. Yini bani baba? Wasanya wena mama. Warasa man hawo. Kena mahana ngathi asepanga. Driver sifuna kuletsa mama. Oh, gumba. La Yeah, way. Kunjani? Beautiful, niki manager. Uthini? Niki dumela. Jonga, ungixelele xa ungafuna ubulisa. Hawu, akere ngiyabulisa mama. Okay, usiqalele phansi. Mol. Manje umolo ngena ku. Ufuna maponya molo sithengisa izimpahla. Ngiyathedelela wena. Hayi sometimes. Awubona siswamkelela ingiyaqoka mara ngicoka half. Hey banna. Blessings. Sizwana man. I-lessons ekhohlela lapha endlini man. Azikhulumisana man. Jonga, i-disk yakho akho semthethweni. License ayikho. Indlela esizoyenza ngayo kunyoba. Kuyanyobana. Hey banna. No problem. Yeah, manje sizozenza kuphi? Up. In public. Hey banna. No problem. Unzani lo? Ngiyalungisa. Wenzani manje? Angithi ubizoyenza yini in public? Spanqa. Yithi i-cold drink. Cold drink. Manje uyakakhuluma mina ngala. Manje uyathi manje. Shoti. Mangenza so. Uthi ngathi bakufake stoko yeah actually Hey banna. Hey, lemon
Wasanya wena. Warasa wena man hawo. Yewe. Abantu utlanchisa wena, wahlanya wena. Oh, okay. Iwalwa yena wena man. Ora wahlanya wena. Abantu utlanchisa wena. Hey. Sanibonani. Khamba niyenzani lapha mfethu? Hey. Wachesa man. Hey. Shonja. Hey, wachesa man. Why are you running? Why are you running? Kasongo, yeah. Aludurla rasa man. Bathong wena, ikang tato. Awakhapha ntato li khadi ama Nigeria. Akatla ko wena yesa basa ka se I don't want peace. I want problems always. Hey, sorry. Hey. Wasanya wena man. Eno wakaya no. Ntata Mageza. Ngibuka taxi. Ubani Mageza wena? Mageza, ngibuka taxi. Nithi ubani Mageza wena? Ubani Mageza? Hawu, kanti sona Mageza, kanti kene manje, asimageza la. Hayi. Asona Mageza kanti man. Indaba, wena uyadelela wena. Uyadelela unesibini sokungibiza ngomageza wena. Uyongazi wena. Eno wakaya no. Uzokubonisa wena. Uyadelela wena. Insizwa zonke zakudeni. Wenza. Ngiyaxolisa malume, ngiyaxolisa belunga sambeni. Asambeni. Kasongo, yeah. Mombali nanga. Hey, sabona intombazana. Bona man, na igama lami uKeles Mr. Igama lami uKeles Mr. Hey bana. Mageza. Ngiyakhuluma muwetsa ngene wena man. Hey bana. Yeah man, yeah, na igama lami uKeles Mr. Driver, ngicela ukubuza. Buza ndoda, wayebuza kulosisi wangazilutho ungabuzi kimi. Woza ngapha uzobuza kimi. Yimi utrack wale tekisi. Uthatha permission yokubuza ama passenger. Wahlanya wena man. Warasa wena man hawo. Sisi, uyabona ukuthi ungifake enkingeni. Nikeza amanamba lebhuti man. Uzokunika man. Uzonika. Nike mfethu uzokunikeza. Ungamunyisi. Yini ukhala? Wakhala. Yini ukhala? Ayisuka yakhala into yakho kuzutana nakho. Mama. Ngoba phela ngawo umthetho wesasesontweni lapho. Ayisuka man. Na takwa. Nestile man. Hawo. Kwenzani lokho? Kubeka mfundisi. Kwenzani lokho? Hey, Warasa wena. awunomntwana ongaka baba. Awunanje umntwana Awuthini warasa. Hey, mawufuna umntwana. Ndoda. Imarini taxi. Nangithi. Utlaboza Mageza vila. Ibani? Listen properly. Mageza. Awumuli siqoqa mina uthi baba Mageza. Hey bana. Hey bana. Hey baba, lashisa ngathi akunethanga nemvula. It looks like this one of ours won't work. Baba Mageza. Imarini taxi. Uthini ndoda? Ithi Marini taxi.
khuluma nokusho kokuqala ngizwanga phela ngithile baba mageza imarini taxi yona ubani umageza ngisiya mina Ayichaye. uyangitelela wena uyangitelela wena umbiza ngomageza ujwayeza ngabantu okuhamba wena ngitelela kabi wena ngizongazi namhlanje uyatelela wena ngobovu la wahlanya wena mwarasa wena man hawo Onyiwa. indoda awuhlale kahle wena awuhlale kahle wayibona phi indoda igqoka amabhluku manje nalezi zinto lezi nisifakela amabhathi nje azophuma phi msukukanya ko ekanyoko Yenda. ndaya no wena man Ara gombla bo taxi zo ya brandfish. ana ku next man ubose kae Ne ba jivela. ubose venda Yeah. Aye bot. Ndawe. Hey banna. ndaweni ke nyama Malume komela taxi ya brandfish. Hey banna. ana ku next man ubose kae man Ubulabula isitsonga ibot. ubula setsonga O re petsela jipingo la monna man. bana na ku next bana ku bua le driver tlhabana ao banna Yenda. Ra gombla taxi ya brandfish bo drive. indoda uzosifake enkingeni indoda khuluma into engizoyizwa nami la wahlanya wena man hema tsena mo taxi wena man wahlanya wena man wena man tsena mo kola indwe wena Malume mina ntinkeni mina njahansi man. usko sutela kwa so you're a gym instructor Yes, I'm a gym instructor. And I can help you lose your body fat. my body fat Yes. ke nyama Murungu, ndapambiri pemunhu yakamati ndoita seya. sha wakati udabasa iwo boy just I check you man Hey banna. He said I must check you. ayikho Hey banna. Murungu, ari kuti haikuona. iwo ada kutori kwa zvakanaka here ka utada kuti zvokuginya vhuru wadati wase He said he want us to take it nicely, we want to take it by force. oh So how do I start the car? so you can't drive Now I want to start the car, how can I? police hey he's trying to hijack man Ukite, wasungwa, watosungwa, bude momo. Ya, wasungwa wena man. Wasungwa. wasunga wena man hawahlanya wena man Ngisachalede lona. Sampona mana kuchipingena ya adifunga za papa yene cute. Hello babe. Sunday. Ngisachalede lona. na Oh, nalingani. Bakala ngithunyana Nangisaku. to fast ukuzisi wena ne Uqala na wena wahleka, papa Uqala wahleka. ubatini Wozilana njena. ubatini wena nana Ayihla kuwena yini ngawo wena? Ikhusile le ndaba ukubamba inkosi ngesuthu. Ubheka manje siyaphanda lana. washa ingosi mfethu Ayihla kwa uyaphakama wena. Yesini sonke bonke. Khiphani imali. sonke bongenya Sibanjwe inkunzi. nake sibenzisa wakhulula akina cash Efethu usho ukuthi usibanisi wakho umuntu. Feni, le ndaba wakhumula sizongihamba ekhanda ke no. Sizongihamba ekhanda le ndaba yini. akina cash mjana Wena nento kusweet. Phekusala nawo. Laphetha man. Kasongo yeah. hello hi Hi. hey umuhle man hello ekaro branda fasi can I have your number man Phakazoyithe 9 number yami. Unje awuye netype yami ke nongicela. Yey wena ungazingijwayela kabi wena yellow bone. Hey, bana. This is my girlfriend. Futsek. Hamba you even eating coasters at night when I broke ass. Futsek. Yebuti mapho. can I left side Hey. Onyiwa. Whoa, Hotman, whoa. You can take it, ne? Futsek. What's this? emna ke jiwe ko Sagas Hotman. Yeah. What do you do for a living? baby I'm coming ne yeah uskara sa wena man yeah So guys, if you guys are looking for luxury cars, your Lamborghinis, your Ferraris, your G-Wagon, make sure you check out Non-Glitch World, guys. They have the best cars. So guys, and they cheap, bro. Lo baba lo uba drive uslow. sifuna le mali sifuna le cash sifuna amafuba wona le buskot emadoda
Hello, Kulipewe Uba. Yowena. Hey, uyazi ukuthi Uber ithatha abantu la? Wahlanye wena manje. Asi uba le moto man hawo. Yowena, ngikubonile uma uthathe le ndoda manje. Hayi. Umntana wami lo. Yebo, is my daddy. Okay, makuba bakho. Umncabuzeke ngibona. Hey bana. Uza ngabuza ke baba simbonise ukuthi ubaba. Wahlanye wena manje. Hey. Womkhize. Hayi, woza la mfowethu uzongibonisa le angisaboni kahle le ndaba mfowethu. Hayi. Woza. Ububa bakho le. It's behind you, babes. Ongangibiza ubabes. Wahlanye wena manje. Suka lapho wena manje hawo. Ayazi mfana uJanuary. 5 rand cabbage. 5 rand cabbage. 5 rand cabbage. 5 rand cabbage. Cabbage. Yes. Le college. Cabbage. Awukwazi ukuthi ungasibhala nje lapha. Eba. Direka cabbage. Hello. January lo. Ke kiri ona. Li ona ba tshwere ke tlala ba ja cabbage maru. Cabbage maru. Hey bana. Letsa ganya no lona ba. Hey bana. Awuyasha. Wahlanya wena manje. Letha wena manje hawo. Yini mfana omtswana senisuzile la emotweni. Senisuzile. Usuzile man. Uba. Usuzile. Wayibheka mina. Usuzile. Hayi ngisoza ngimdala kangaka. Kanti anivule namawindi kushuthi eship isinukela kamnandi la emotweni. Yini ningavula amawindi? Nizohamba kanjani emoto enukayo mina ninyile manje la. John. Yes. Hayibo. Driver. Oh, uye lo Suzile mvuseni. Uzomvusa. Sinuka kule ship salo mfana. Yini? Yini mfana kwenze njani mfana? Wasuza mfana. Wasuza. Yini mfana? Kulapha ifuwe yini man? Yini inkinga? Turn around. Just give me a second. Hello. Baby, you're home so early. It's a long story, but I came with the message that you're gonna stay with us for 3 days. Oh, baby, this is my personal trainer. Personal trainer? Babe, but I know a personal trainer. Hey, bana. Oh, no. Hey, bana. No. Princess. This is my boyfriend. Baby, this is my little sister. Your little sister? You didn't tell me. You were supposed to tell me. Tell you what? Wahlanya wena man. Iha ma. Princess, what are you doing here? Do you know this guy? Yes, sister is my boyfriend. Hey bana. Wenyewa. Happy. Uyasala. Uyasala. I'm not selling anything. Uyabuza na. Kuyabuza. Oy, kuyaphuza ngidizemba. Uyawazi umthetho uthi don't drink and drive. Hayi, umthetho uthi don't drink and drive. Mina I drink alcohol and drive. It's not the same sis. You know lento yenza mina ngizakubhala ithikithi. Hey bana. And uyazi ukuthi ungagwetshwa 10 years for lento yenzayo. Sorry sis, mana didn't know man. Askisi mana asikhulisa. Okay, but ngithi senze izinto zibe lula la. Dinyoba then uhambe. Dinyoba. Yes. Antu yanyoba then uyahamba. Manje ezenza ku. Apha. Angihamba big city. Aish. Uthini? Azenza big city. Uyaphi? Wayehla uDavid. Wenzani? So weird. Anything you fast. So weird.
So weird. Kinga no? Cold drink. Manje wakakhulumi wena ma. Hey. Sombulala for cold drink. Kalona na cold drink wena sorry. Tabula ke motho for cold drink. Inokuphambana nalona. Eba. Hey, ke batla go shela lezulu lele man. Manje ke etsa kanjani? Kululaka. Samuel. Yabona uma ufika lapha usoqala uqofa. Uqala uqofa. Bese uyayitshela ukuthi wentombi cela ungipha ingquza wenja. Manje ininquza. Hey bana. Ingquza uthando. Lelato uyilelato. Hey bana. Ngila. Yebo. Wentombi. Mele ingquza. Wena uyinkomazi wena Webut. Uyazi uthini inquza? Kahle uyangitelela. Ungabiza umama ngenkomo yakhe. Ohlonipha abafazi. Uphuma phi wena? Phuma man. That is shit. Uniwa. Don't run. Murife, don't run. Wasanya wena man. Driver besicela i-change R102. Mageza mna baba kuba chinja R102. Eyami imali iphelele nje. Eyami imali iphelele la nginashintshi mina la. Le muzuyile muzi. Are chinja kaphelele siyakhala manje siyahamba manje. Baby ngixoxile naye. Ngafo. Angisho uba kanti imali ngomra change R104. Uruphumela chinje mona ukubesibenda. Lekampa shiveta ni kumfa ndiri ngomra change R104. Akere utori driver shalta kaphelele manje. Mara change kwa shotha ngeno mamuni. Nice azingeni. Hayi mona change. Akisingeni. Mona ndina ngoba shotha simbeza namuzi bamu. Sumbeza zayi. Sumbeza. Sumbeza. Kana so. Mona ndinga ngishela. Mona para kwisa. Wafanya. Uyaphapha. Ubona kudliwa ama avocado lana namasonja khona evenda mfana la. Ngicela udodana. Hey, uko na shota ngechange? Yeah, 10 rand. Hey, askisi bafethu. Hey, askisi ngoshatha. Umunye? Yeah, 20 rand. Eish, askisi bafethu. Omunye? 50 rand. Levi uzomulalisa nawe mfethu. Hey. Ikayichinje. Ntate Mageza. Rekuba chinja R104. Hey bana. Kenya. Hey bana. Etsizwe. Uba nothi ngumakeza mina. Uyathula umhlahlela amehlo wena. Nina sinjabule umuntu nayiphoqa nje. Kanti asimageza la. Nganje kuseni nje umuntu azokubiza ngomageza. Sayisuthi namhlanje. First note yami nje umuntu uzongibiza ngomageza. Nothi uthi ubani othi ngumageza. Uyathula. Mafele KT. Ubani umageza ndo? Ndoda ngiyabuka. Wathanya wena ma. Endo ayangazi wena. Mina ngomageza sibiya. Wathi mina madoda. Ndoda yangazika. Yimlo yangazika. Sozwila ngithi mafele KT ukuthi ngubani. Yeah. Marwana waliso wena ma. Ekseba fethu shafere kanjani? Ubatla wena ma. Hayi kaMontshebe ngicomedian ngishaya ama jokes. Wahlekisa. Ayikakhula uthami ngicela ukunishanga thu. Hlekisa rabona. Athi sizwe. Lalela. Uke wazibuza wayesigibela ama taxi. Ngoba sespanini. Kone nje ukubema. Okay, uthami ngicela ukunishanga joke number 2. Ekseba fethu kazibuza wamuntu akhohlela ngoJune. Ngoba iwinter. Hey bana. Yema, kanti wahlekisa kanti ma. Uthami kuyenzeka ijoke uyithola after 6 months. Uhleli uyiwana ukaka toilet. Hey bana. Uyamthola mos. Wathanya wena ma. Uhlakani wena ma. Mbali nanga. Yo, what up man? Akukhulumi isingisi la ekhumbini yamshayi. Hey bana. No, as I was saying, mshayi. Hey bana. Yeah? Khona ukhuluma isingisi la ekhumbini yami. Umuntu anespeed akhuluma isigisi la etaxini yami. Uyazi isigisi sidura kanjani? Uba noyo okhuluma isigisi. wathanya wena. Hawu. Yandoda, ngithi ubani okhuluma isigisi man? Hayi mina bekhuluma isingisi bengidlala. Udlala ngesigisi into yabalika kanje.
bashonile abantu ngendaba zesilungu ubhizi ngesilungu fanele nomnyango la emotweni yami wena phuma wena ngale kama ungathi kuyasomizi la uthi wena usona security wena umagadane wena wasusibosha ngesilungu la uyasazi isilungu sifaka abantu enkingeni kanjani akuba masitamani hawu ye ujujupa ngithi la into le wena ngokuthuma ubhuti ngokushesha mina angizuthi ngithini kuwe ukushaya impela mina hamba lapho uyabheda ukubona ujujupa omuntu njengami ndikhokhele mlungu wami kingwena ma baba lo muntu lo athi ujujubu la bana athi ujujubu bana umani kajujubu alizulu wena ma athi ushe kanjani athi ujujubu yena akujujubu wasanya wena ma wari kwena jubujubu ma kema nje jubujubu awu jubujubu jubujubu awezani oh hai pose itake ukungishapa wena Welcome to Lama's Training Academy. Sorry nana. Uthisha wakho bansilate man. Listen properly. Student. Wabanai. I said money, student. Uyaphi manje? Sewulambile wena. Or wenzani? bana. Bana. Oh, Lama's Training Academy. Ngazosimoshela isikhathi wena Jozi. Hey Jozi. Jozi. Kim wena. So. Akisabe ma. Kim kai. Ay, Jozi, waza sothi. Jozi. Yeah, brand fashion is. Yebo, hayi eprofession ngena sisi. Uyaphi sisi? Isipaki. Hawu, isipoko sani ma? Awubathu. Isipoko. Yiso. Yini nje abantu babaleka? Hawu emadoda, umhlolo wami lona. Akuba kona robenza mina. Kuma moyo omubi. Bana. Hey, wasa lapha. Sanibonani. Endoda. Indawo yamayelo phone lena. Awumtshele mama. Indawo yamayelo bone ntana. Bengicela uhlala emuva. Bana. You mashel. Bana. Hayi man, ufunani la phambili indawo yamayelo bone man lena. Hamba uhlale emuva man. Hamba uhlale emuva. Yellow bone wasa one sambela siya hamba la. One la. Ngimela. Endoda. Indawo yamayelo bone, not Vertis. Ngithe yellow bone. Wena awungizwa wena. Sithi amayelo bone. Nina nisilethela bomafetana amashela. Amakhandela nokuthini ngithi yellow bone. Awulazi yellow bone nawo mashela. Wathanya wena ma. Sorry but bengithi uhlale kahle. Fathi ibhande. Phela ama traffic cop akhona, right angithi. Waphapha. Abayitri abahambayo. Right man. Okay, uthi kwenze njani? Ngiwine 10 million. Manje thatha le fridge uyinike umakhelwane man. Hawu. Okay, hey. Yeah, uthathe le inyama ngaphakathi, uyinike emphakathi badle man. Bathu basokola laba man. Themba. Yes my father. Hlala phansi man. Yes my father. Wena uyekele ukumbiza my fathers. Mele unhloniphe. From today, uthi Mr. My fathers. Alright, Mr. My father. Yeah man. Yeah, manje we yazi ukuthi kufuna wenze kanjani? Yes my father. Uyabona lama window la? Yes my father, la. Yeah, ama window. Yeah, ngifuna ukuthi washaya istina. Umoshe yonke into yama window la. Yakuzwa Mr. Mafaro. Yeah, awushaye istina lapho ushaya le window la. Okay Mr. Mafaro. Yeah man. Mafaro bheka le. Shaya. Nukushaya kamnandi Mafaro. Kaso Mafaro. Shaya. Yeah. Yeah. Shaya futhi. Okay Mafaro.
Yo, Mafado. Phinde futhi Mafado. Manje hamba endlini usishisa izinto. Hamba. Okay Mafado. Yeah. Uyena. Uyini man? Mr. Baby Powder. Wephathe wenzeni? But mina ngiyamthanda. Hayi man ngifuna usiqhaza abantu usuqalile. But ngamncabuza mina. Hayi Hey bana. Wenzani? Wenzani wena mama? Wahlanya wena mama. Hey, uhlekani wena mama? Uyabona ukuphuzela etaxini kwenzani? Sohola impama ongazaza unqabuza amadoda ungathi umfazi. Phuma. Phuma. Utshwala benu benza amadoda nibona ungathi abafazi. Phuma wena mama. Phuma. Kasongo yeye. Sabona baba. Yeah. Man ngibatla ukubeka icele man. Ngihamba kanjani? Okay mfethu moya kabheka icela uhamba straight, right? Oh straight. Right. Ujike ka left, right? Oh left. Right. Bese uyabuya futhi uhamba straight uthi left, right? Left. Left man, right? Oh okay. Bese uyabuya futhi ujump umgwaqo uthi left, right? Hey bana. Bese udlula imizi emithathu uthi left, right? Hey bana. Man, left or right? Right. Right. Left. Bese uyaqhubeka ke ujump eminye imizi. Yakhanya wena man. Left or right man? Kantweni udlaliswa njani mfethu? Unjani kodwa wena? Oh, wathi. Bengidlala mfethu. Hey. Yeah man, hey, welcome to South Africa man. Hey. Yeah. Kasongo yeah. Bumbari ngeba. Arju. Inhliziyo yaruthi yaruthi. How many times that song? You don't know that song? No, we don't know that song. Man, wabana that kasongo. Kasongo yeah. Repeat the phone man. Yeah? Repeat the phone. Ah, Casper. Oh, Shimo. Hey bana. Oh, madonna ngunzi munom. Ah, Shamar ngozama Shamar leli asi. Hey bana. Hapana siku. But usadaro wangu. Yeah, usarikira nko wena man how wahlanya wena man. Usadaro wangu. Usadaro wangu. Yeah. Yeah, usadaro wangu wena man wahlanya man. Soka lapho wena man how wahlanya man. Yeah, hey, welcome to South Africa. Yeah, no hi. Let's go. Sister. Yazi ngizokushada. Ihlamu. Hey bana. Ngithi ngizokuthi. Hey bana. Sama upicha mtatanga. Yukaba kubaba. Samaya. Man, you are excited like a child in a podcast. Kingeno. Basha wena. Lo muntu okushele ngwayizuru umntana kabani? Hazi. Lo muntu okushele ngwayizu ukuthi uhlala kuphi? Asama umbotho ukuthi uhlala kuphi? Uhlala lapha. Uhlala khona la? Yeah. Gogo. Your body. Wahlanya wena man. Batala ngwana o. Watella, watella mntu omdala wena man. Batala ngimchapile. Mushapile. Yeah, ngimchapile. Shape futhi. Wahlanya wena. Soka lapho wena man how. You can't love a person to that extent. Samaya wena. You ought to reach a point where you say, this we cannot tolerate. And that is that point. Ekse bafethu shafere kanjani? Nangu moyo. Amane bafethi kamonjebe mani comedian ngishaya ama jokes. Abafethu mlaleleni utshebe ngamazi yahlekisa lo muntu. Bafethu nike nasibuza wayegcwala kanje eTexini. Ngoma nama log request. Hey bana. Hey bana. Hey man, warasa wena man how. Wahlanya. Ekse out yami. Uke wazibuza ukuthi ungahleki. Yeah, awuhlekisi. Ngoba una sense of humor. Lale. Wahlanya wena man. Shut up.
Driver, stata ku lirisa ma wena man hawo. I'm a single, I'm a single, I'm a single, I'm a single, I'm a Ooh la la. Hey banna. Ooh la la. Hey banna. Ooh la la wena man. Can I have a number? I'm singing. Usingile. I'm singing. Hey banna. Wafanya wena man. Letha wena man hawo. Soka lapho wena man hawo. Give me my money. Give me my money. Give me my money. Ye wena wahlanya wena man. Give me my money wena man hawo. Give me my money. Hey banna. Give me my money. Give me my money. Hey, give me my money wena man. Hello, ladies. Hi. Hey, shoot it! Hey, man, I saw me see as you were first, man. As we first saw man wena phone ambulance. Ambulance. Phone please. The ambulance is coming. Man, two man want sabotage. Hi, man, hurry up, man. People are dying. Why can't you man have all the time? You don't pay me enough for me to drive fast. What hanyeke? Hey banna. Soka lapho wena man hawo. Hey banna. To angibila le khole le shapa le medical aid. Eba, ha tsuye motho. Ngakhathazeki ithi ngizomnika imouth to mouth. Motho a veita mos. O batla hlapa. Dr. Baby Powder. Soka lapho wena man hawo wahlanya. Hey lemon parang. Hey banna. Kwenzala wena. Yeah, man, what will you some told man? They are go as you were first man. I'm a piano in the sun. I want to break the 2 November. Soka lapho wena. Hey, kari 2 November go the next man come. Okay. Dumela. Here we are, pure shit. O swara ya fo slora sticks. Hey banna. Lazla. Hey banna. Hlala mayelo bhono abafazi. Hayi amadoda. Nami ni yellow bomb. Ubatla wena man. Nifuna taxi ya Zulu. Hayi man, taxi ya Zulu ni man. Ya fo slora sticks. Endona, wena wayero njengami wabo. Mafana. Taxi le nevifike Postloras. Iya ezulu. Oh ya Zulu. Hayi fo slora. Wahlanya wena man. Taxi ya fo slora soka lapho wena man hawo. Nevifike Postloras. Wena. Hey driver ndiyaxotika. Udikula kwa kai. Uthi siyazulwini. Bafetha nazi ukuthi kumele nikhokhe, kumele ngitshela ukuthi khokhani. Nake tapatala taxi fika moja. Akwahle phela, akwahle uhambele sothi. So weird. Wahlala nje. So. Ihlala makwenze njani yana? Udriver uthi asikhokhe. Yana wasabhatala, akithi utabhatala. Waletha usel. Yana why you shouting? Hey banna. Shouting, I'm not shouting. Wa shout man. Hey banna. But angithi mina vele ngikhuluma kanjeni. Hayi mina sizongicela ungifake endabeni zakho. Awungazi nokungazi uzongifaka endabeni zakho.
Ngena mina lapho. Awuyazi. Hayi angimazi lo uzongifaka indaba zakhe. Baby uthi akuyazi, uzokuyazi namhlanje. Hey, uzongazi-ke namhlanje. Today you gonna know me. Uzokwazi kanjani? Usisa ungiyeke, usungazi indoda yakho. Usufuna ukuba indoda yami. Look at my man. Very handsome. Wena nje bunjeni nje ufana nalo mbokazi lo la ngemuva. Mamela la sisi. Hey, ngilaba ubheke kahle ngifana nombokazi. Vele ufana nombokazi, vele ufana nombokazi mubi lo muntu lo. Yabona abantu basemafikeni babi ngitshayela mina. Bambe ngaba abantu basemafikeni. Bonke badumile bangamaqiniso. Wasanya wena mina warasa mina shut up. How? Uzomyazi namhlanje wamyaza ke man. Ngiyamazi usisi mina. Wesi sahlangana eDomino's eNewcastle uyazi kwa Elias. Man, you have to stop now. One pefeni la. Pefeni. Once no one la. So la mina ngejabula. Wesi mina ngejabula sisi. Hayibo. Wesi hayi kahle sisi ngihlusa imali sisi ngaze mina ngikhuluma ukuthi namadoda ayi4 nikhona nekhaya lapho phakathi. You busy poking me and you want me to take the money? I'm not gonna take that money. Why are you poking me? Why are you poking me? What's this? Thumela imali ize phambili. Ngiyabhabha la wena uzokutshela busy. Uyazi abantu abakhuluma isilungu ukuthi basebenze imali opremini. Wena bhekele namhlanje usuku lami nawe. Umnyama ngathi sitimela samalahla uloliwe. Mina sisi nguloliwe mina ngiyadudula mina. Ngiyadudula ngikhavi ngitekisi la. Wasanya wena man. Harikhulumela kabafaze kanjalo wena man. Polisi. Hayi khona mina ethende. Anale phafu yakho ngiyazi ukuthi ayiyadura. Ungazozohlala phambili. Buka le mfene ezila emotweni yami nkosazana. We're in big trouble. Nothing is coming right. Ngike ngoyiregisa ngakho lo. Yekena na. Buti mall. Eshimolo sisi. Kwenzeka ntona? Eish, kone gana go starta man. Eish. Ke nana bothata ba koloi ke windscreen or ke butu. I start the total. Hayi bathi buti mos ne windscreen azihlangana. Wena uthi ke nixele ke bontsha. Wait, let me show you. Sewulambile wena. Or wenzani? Ilungile. Ke start. Yeah. Yes. Hey, yasebenza sisi. Yeah. Hey, manje ufuna mali? Imali? Yeah. Hayi. Awari imali. Awufuna mali? Shaya. And then wena? Hayibo buti, ucembe khona into yamahhala eGoli. Akere bitsa awufuna imali. Ngifuna wena ube boyfriend. Boyfriend? Ewe. Khona namona ke nalamusa. He's talking rubbish. Boyfriend yami kusela namhlanje sana. Okay. Umphathe kahle bayansaba wela manje. Wena ma. Uka driver ma. Angizwanga buti. Awuzwanga. Oh, isizulu lisona ba. Ngithi ukuphi udriver wa le moto? Eshimafangazi noma mina ngicumphindela. Kiphinde ngikuthi. Yema. Kinzi. Ukuphi udriver onahlele la? Olikuphi idatebeli la? Litata lengena kuphi yana wena ma? Yimina utaxi driver wale moto. Ngena ngaphakathi emotweni. Kwena we driver. Yeah. Awena ngathi uzigebengu wena. Waze uzokusearcha. Uthini? Waze kuzokusearcha kana uzigebengu wena wahlanya wena mina uza. Wena madakwethu. Utshwara so. Ngizokubamba wena ungikhuluma kama mathatha. Ha, nyambamba. Yini le? Une license lesibamba? But singakhulumisana masingalende. Sikakhuluma. Yeah, ngikunyobe then. Uzonyaba mina. Amazo. Madoda. Cela liphumile ngaphandle ekufuna lokukhuluma lo sisi sayinvestigate la. Hey, phumana mara. Hey, yini le? Hayi le manje bhuti. Beka phansi. For investigation. Beka phansi uphume wena mama. Oh yeah. Phuma. Sisi manje yini le? Ale manje le upheka ipapa. Ipapa. Hayi, aziyakhala manje. Wenzani manje? Angithi zila zenza izinto zakhona. Ngithenze ukunyoba man. Yeba. Lahleka. Okay.
Wasanya wena man. Soka lapho wena man hawu. Thatha le manje. Baba umfundisi, siyabonga, ungaqhubeka. Ngiyabonga. Hawu lahamba iqhawe. Yahamba indoda ebenenhliziyo enhle. Ubengahlukumeza umuntu ethanda bonke abantu. Umfundisi unamanga. Eshathapo chabakupile. Bekuthi nalapho mhlambe ungena lutho, ungena ngisho ukudla. Beyikhipha imali akuthengele ukudla. Hayi mfundisi unamanga. Mhloni, warasa wena man shathapo. Siyaqinisa mfundisi. Njengoba bengisho ubengahlukumeza umuntu ebathanda bonke abantu. Hayi mfundisi unamanga man. Lo muntu lo wangithathela isikhaftini uyamkhulumela uthi lo muntu lo umuntu olungile. Warasa wena man shathapo. Onyiwa. Hayi now shut up man. Mfuna ukubuza zara muda kusingwana singezana ko man hawu. Okay. babezala. Hey, awutura rasa wena. Okay, buti mdala. Awutshele, wayaze manjo le. Manjo. Yeah, yenza phutho, yenza papa, yenza iparish lento. Antshele ndo ukuthi manje okudala siyazi thina njengoba ayibona manje. One Shawela, one Jabulani, one Mapetla. Kanti yapi le taxi le? Le taxi yapi mina ngifuna itaxi phosphorus. Wena man, mina ngibuya South Africa nguza ukuthi ngithini? Wangabuzi mina ukuthi ngibuzile le ndoda ukuthi le taxi yapi le ndoda. Asake ngikhuluma into engizona le ndoda le. Ngimshaya yabo? Ufuna ngimshaya manje. Ngiyamshaya. Ngimshaya ngifuna umshaya ngini. Wasanya wena man. Lekusafuna la rizikele kwa man hawu. Uyangibona? Ngiyakubona. Yebo. Yazi ngesibhoko le. Ufaka vithi? Ngifuna ungidlulisele umlayezo. Ungashelede manje. Yebo ikhona imali. Oh, ntate Sibuko, arisama. Dumela. Ke tsamaya ntate John Sebonong. John Sebonong. Ke papa moso. O kae? Ke o ke tsamaya le ene. Banna. Batshela ukuthi ngibashiyele 10 million esikhaftini serama. Banna. O re o lisietse 10 million mo skhaftini sarama. 10 million esikhaftini serama. Yeah, ene o re le mfeli 50%. Uyahlanya. 50% yana zange ngisho kanjalo mina. Mona kira kisipande mahala mona. Hey, ungazongihlanyela imali yabantwana. Warasa wena man hawo. Warasa wena man wakho. Manje beba ungitshela. La uzokhokha ngani konke lokudla lomuntu. Sikhona uzokhokha la. Usho kanje. Ile nje Namona na kina chelete na. Osha utamthola mu mchachu ya mu rich way. Baby powder. Kakwanu. Oh. Osha ba uthi toka. Banna. Wenza. Come kasi yethu. Baby. Banna. Hello sir. Here's your bill sir. Bill How? So you just ate 3 plates. How? Mr. Manager. Yes. I'm coming. You have to pay the bills. What's if we get a problem with this? He doesn't want to pay the bill. Oh, give me 2 minutes. I'm coming. Okay. Imali ni bili. Kama patala wena. Imali ni bili. Hey. Ngokha kubala ekhaya. Oh, Mr. Manager. He's now paying. Oh, here's the bill, sir. Ya wena man. Ya mafike taxi. Oh yeah. Oh. Kena le stress on pona ke le so. Oh, ona le stress. Ba busy ka di house break ku ngwamo. Hawo. Wande ke bone motho wa kena fela ka first mona ke amtabo. Hey, I want cheese ne.
ngikwashisa man. So weird. So weird. Wait till I start getting reverse. I'm going to get one to Mogi Mole or etsa mo. Ke a bona fela re o na batla go kena ka festival. Na ke atla mo go I get the pelo ena. Ke a bona o batla go tshwara po. O batla go tsa house breaking. Yeah. And one day when I get out, so I go to ke mo tshwara. Go ke mo tshwara. Go khame ke mo tshwara so. Ai, go ke mo tshware ke mo so. Yeah. Go ke mo Wa yesu David. Wasanya wena man. How? You say taxi ma fike. Yeah. I want to so go ma fike wena man. Wasanya wena man. Yeah. So what am I? Ubona ka intando wena intshebetso wena. Kuwe ongiphatha kahle. Uxolo bawo ngicela kuwe angafimbeka amaphuphu bami. Yendando yakho ayindando yomnye ingayendeki ndiphuphe njalo. Kunzima manyani bawaphe emhlabeni wakho xa ifikile indlala uyayilibala indaba yephupho lakho ngenze njani ulanda iphupho lami mina ngenze njani mabevala indlela zaya Wasanya wena man. Usingapina wena man. Suka lapho man hawo. Bafu, sulu man. Qhubeka lapho. Kasongo yeah. My husband. Hello, baby. Hello, baby. I'm 5 minutes away. I hope uphelile ngilambe kanjani. Hey, Puka. Waraza, man. My husband is coming. Wake up. Hide behind the curtain first. There's no time for questions. Hide behind the curtain. Hey, Banna. Hey, Banna. Wait. Angijwayela kabi wena. Wena, Warasa wena man. Shut up. Hey, Banna. Hey, Banna. I don't want peace. I want problems always. Wasanya wena man. Mthabi wa tsama now. Kengi too heavy. Awukakhathazeke sister ngizokusiza. Hello. Hey. Manje uhlala kuphi? What's up? Hayi, mina kintoda mina. Hatsama. Lafika wathuwa. Hey, manje nawe wasagibela itaxi. Akuna chalete unamela taxi. Eish. Wa yesu David. Hey, ema kancane. La. Armutowasha. Wabanayi.
Ayichaye. Kanti baby wahamba isikhathi eside kangaka? Akere ke abuti o wangitshela tseleng. Lo uyatshela lo. Banna. Ke abuti o wangitshela tsele ka mo. Hey banna. Wathanya wena makhawu letha kana. Wena sleeping. Uzothola moyo uthatha ngikhona. You can't love a person to that extent. Hey. Soka. You ought to reach a point where you say, this we cannot tolerate. Hey fam, this brings us to the last part of the best and funniest TikTok videos. Mr. Baby Powder and Onale Shoti on these videos. Yeah man, this was funny. If you want part 2, please comment down on the comment section below. I'm gonna react to it. And also you can comment down other TikTok creators that you want me to react to. I will check them out and I will react to them. So to follow Mr. Baby Powder, just go into the description below. Auto-create all his social details and then you can follow him. I don't know if other creators wawa feature on his videos, banality social media platforms or whatnot. But to follow him, on the description below, auto-create all these videos reacted. YouTube, TikTok, and mostly just go to his YouTube channel and subscribe because he posts you post lots of buy and the videos so yeah man. So as you know, on each and every video we do a Bible verse and we do a short prayer. So for this video we're gonna be doing Psalm 23 and then we're gonna do a short prayer which is our Father. Psalm 23, a psalm of David. The Lord is my shepherd, I lack nothing. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside quiet waters. He refreshes my soul. He guides me along the right path for his name's sake. Even though I walk through the darkest valley, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your staff, they comfort me. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil, my cup overflows. Surely your goodness and love will follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. So that was Psalm 23. It's from the New International Version. It's from the Bible. It's from the Holy Bible. So now we're gonna do a short prayer, which is our Father. Please pray with me and try to memorize this prayer because I do it on each and every video that I drop. It would be nice or get a video fella so or weight by weight. That would be nice. So pray with me. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come. Let your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who have trespassed against us. Lead us not into temptation, but deliver us from the evil one. For thine is the kingdom, the power, and the glory belongs to you, my Lord Jesus Christ. Amen.